then bangamazi lapho I didn't know it's Chris Brown mina ngimazi abengimiza abantu uKeiso Mube bengithi umupe kahle kahle ngithi uKeiso kanti Chris Brown kanti uChris Brown Messi so now ngimazela angimazela grounding ngimazela ngase Argentina nabo wekwana eArgentina yeah na flag yabo futhi nabo angazi bebahlutshwa yini nabo manje yeah kodwa yeah USA yangenzela imali dollar oh yeah no before 2010 FIFA World Cup yeah sharp and nakhona futhi ngisakhala nakhona iSouth Africa yangilimaza kabuhlungu kahle uyabona ngoba yimina bengifuze ngibe ngidanse uzakhulu nginganyakade mkhona isiZulu athi asikho nje isiZulu sakho 100% sikhona kodwa na ungabuza umbuzo lo uzongibulalisa umude yeah isiZulu sekushaya cha iyiphi language oyikhulumayo ngikhuluma isiSuthu ubowasisuthu okay no it's fine welcome to the show Bhuti ne so igama leshow yethu sibiza ukuthi i-homeless ngoba sibuye sihambe sikhulume nabantu abanye abangenayo indawo zokuhlala abanye abaphantayo ngalendlela lezo uphanta ngayo just ukuzwa izitori zabo ukuthi zithini wena uhlala lapho wena unayo indawo yokuhlala uhlala lapho indawo ayikho yokuhlala nginganakekelwa abanye abantu ushuthi ngaphelelwa umsebenzi kahle nginqa yama document ngoba ngizela sengijahile ngaphandle ngokubaleka emafarm usuka kuphi eLesotho kodwa ngikholele eSoweto Midlands so waseLesotho wena cha ngavele la ngazalwa la eKlerksdorp manje angaze ke ngaleyo khathi uma bese uyasithathayo sayokhulela eLesotho mhlambe ngangena ama class awu 2 to 3 grade 2 until grade 3 because la eSoweto ngicanga ukuthi ngala eSouth Africa ngifunde from grade 3 yes for the teenagers you know when you're a teenager and then I finished grade 9 yes ngaphindela khona emafarm ngavele besenye injalo sengidlala namadayisi ngafunda umshini ama factory wengubo ngase Lesotho it was 2014 I worked in Lesotho and then I came Durban there's one sister there in Lesotho she's from Durban eThongati umunye umngane wami washo ukuthi awuphakiso wakamjela washo naye ukuthi hayi fanele simbuze kahle ukuthi sigibela kanjani basiholela kahle nge-49 seza la 2015 I was here in fact yes so wafunda waye Lesotho wafunda ama grade 2 then wabuya waye Soweto wafunda waqeda eSoweto kwenzakalani cha angicedanga eSoweto ukuthi ngathathwa umnani kahle bangithatha bese sengisela nabantu abadala ngikhulisa njengoba ibona ithambo ngathi late yebo ithambo lidaja sengisho ukuthi umude ngathi ngidala yebo isikolo sangihlula khona le South Africa eSoweto okay so ngafica sengila ngisebenza ama factory so ama document ala eSouth Africa nawo wona noma abakwenzelana umamncane wami uyena ke ayingathi wena waluza mina mangicabanga wena waluza ngoba ngathi uma besuka ngalapha ngase Vereeniging ngasesibukeni ngiyabona uza ngala engideti ufika khona la eSoweto ezone 2 Midlands waba nobuthongo ke lapho wahlala esikhashana esithile bese uhamba nami ngisasemgawo washona eLesotho that's when ngaqala ukuhamba kanjalo grade 1 grade 2 grade 3 ngoFebruary I was here but not here straight eThekwini ngaphindela lapha ushuthi I'm 13 years old ngibalale lapha ngaseGoli eSoweto mangithi I'm 13 years old yes umamkhulu kahle umamkhulu usisi kaMa ushadwe abehlubi
sibongo sabo uKheswa. Oh yeah. Manje bane kukhona lelimi lesiZulu ngaphakathi. Yeah. Amantombazana khona ilimi lesiZulu. Khuluma isiZulu nesilungu naleso leso. Yebo. Ela ngathi ilimi lami ngathi liyaqona. Oh yeah. Yebo. Yebo mkhulu. All right. So into engathi ke kimi manje inenkinga ama document ngoba ngiyakwazi ukuthunga. I can work factories or contract yokuakha. Yebo. Yes miss. Yeah. Yeah. So mawufika la ngo2015 wafike laphi? Mawufika la eKZN la eDurban. Sifikele Thongathi kule mizi le emkhukhu eminingi umjondolo. Yebo. Ngenhlanhla njengoba ngisho ulimi ukuthi bese ngine ususazi kancane isiZulu. Ngisazi kancane isiZulu. Sangena komunye umuntu lapho ke unengane entombazane esikolo awasinika indawo sahlala lapho omunye umqondo uthi hayi ethi simtshele ukuthi sikhona umsebenzi ukusuka lapho isitimela sokuqala mhlambe 4:30 sifika la ngabo 8 sifika la ngabo 8 hayi basitsheleka imali yamathikithi iyazidiliza la eChastlen la kuphi la eChastlen oh la yeah lesistimela lesiteshi sila manje lo muntu ongihamba nayo usemdala kudala asebenza amafemi nanoma ngeke ungamdala kangako kodwa uvela abo ma 85 88 mina ngwanga 90 something wadibana nabantu abaziyo ke abahlangana nawe entanga zakhe amtshela sihlala ngala buyani nini uyabona saze sawuthola umsebenzi lapha kaLinda kuthiwa omunye India bekuzobe upaseka sathola umsebenzi vala besiyenza itop kahle white kanje sathunga sathi Easter we didn't go back there because we lent 100 rand for the transport. Oh le eThongathi oh so nasigcina senihlala ngala manje sigcina sesihlala ngala kuthiwa umwekesi naye uvela elisuthu kodwa kade naye lawo ilaba abayinika indawo yebo hayi saba kayithi tholakala ukuthi ipaseka sathi silande ingubo lezi ezingayo so bese sicala ke ukufuna indawo sihlala ngala yebo until now into yangihambisa futhi ngahambiswa yini ngamiswe ukuthi 20 years it was 2016-17 when they need a working permit beside corona 2016 I failed in fact to make myself an ID in Lesotho. I didn't grow up there. Bazongibuza ukuthi uye wa baptize kanjani uyangithola so manje awusena idea ngapha awusena idea ngapha yebo yes angaze ngibe nazo nama birth certificate i-birth certificate yalahlwa wena umamkhulu lapha uma kwenzakalani kanti kuyena uma washiya ngo2009 washona washona 2009 sorry plus yebo thank you sir ubaba bengingamazi ubaba mina ngimazi at all ubaba mina bengicanga ukuthi uMakhema ngazi ukuthi umRoot Makhema uyamazi umRoot yeah is one of my family from TY next to Maseko yeah it's one of my family so me I grew up as a born child of Makhema boy I know kanti abo bhuti kama ubaba cha ngimazi yebo okay awuphendule ngesizwe ngifuna ukuthi ngizokuzwa yini mase mangikubuza umbuze ngani noma ngizosiza hayi utasuhla so alright fela bala haki straight ka Sotho yebo mkhulu isiphi kanti language yakho okude kuyona njengamanje angeke ngize ngisho so manje uphaka nendawo kweSuthu neSizulu because wasuka usemncane futhi ngale yebo ngiyasokola lapho nalapho ngiyasokola yebo yatsiba ngola ubala la kilaka le mala so lena can reach number 9 but number 10 but I know how to handle ball pen I know how to settle things I know yes ngalesigelo wagcina kaba grade 9 grade 9 yes yebo manje ukuthi
abosisi bami laba abahlezi bakhuluma isiLungu. Oh. Omunye ushadwe ngala ngase uMlazi. Oh yeah. Ngasemlazi. Ukhona umuntu wakini la around eMlazi? Bengisacela ukuthi kuthiwa umzi omkhulu ka ngathi khona ngabo lamazulu ukukhula ndoda. Ukubuza ukuthi uLerato Khesa ubani? uLerato Khesa oshadwe uSiyanda. Yeah. Yebo. Uyena lo usisi ngikhulela phambi kwakhe. Oh. Ushadwe uSiyanda ngala ngase eMlazi. eMlazi. Oh yeah. Yes. So la uhlala khona manje uhlala noba? Ngihlala ngingedwa la it's something like yard. Imkhukhu eminingi abaseqatsha. Oh yeah ngiyabona abaqashile. Yeah nabo yebo baqashile kodwa nabo. Lo mjondolo lo ngaba nenhlanhla nami futhi. Bese ungahlali umuntu ngalapho ukuthi ngathi umfowabo lo ngathi ushade ngayithi eSoweto umfowabo lo kade ehlala ngala manje bebatshontsha banjalo bese bayamcedelela ke lo mjondolo wahla lo njalo mina lo ntato omsuthu odayisa ubutshwala lapho nenuka ubuka ama TV unjalo uthi hey man bangibiza ukhwela nguRithabile nguRithabile Lefatla manje lo ntato uthi hey man buka la mayekube labantu bayakuqosha lapha wena uzama ukuthi uvale la kodwa le ndawo yabangu uzama ukuthi uvale la ufihla inhloko ngangena kanjalo lapho kanti kunenhlanhla yaseMlazi la ukushado khona sisi wami okay angikhokhi rent I think it's a month ago beside 3 weeks ago mase kusobazoya emakhaya labantu bonke kwavela omunye umuntu man ngiyayizwa isolo tape kanti lo muntu wenzani uncamathisela ibhoyisi kuthiwa ubhale for sale wona lo mkhukhu wena ulele phakathi hayi bo ngiyamuza wenzani yo kwenza vula yo angathuka ngiyavula lo muntu ngiyavula uyangitshela uyadayisa okay utshela ubani ngamtshela ubani uthi uzohlala la ngamtshela akukho distance yena ngamkhombisa kulapha yawo lo ntato omsuthu wathi ngifihla inhloko la kodwa umXhosa into engimakazayo hayi akunankinga ke ngoba mina ngibezwa nje ngabantu ababaziyo mina kahle iculture angidelele ekugcineni angidela la ngayigcineni yebo mkhulu so angazi ukuthi ngamtshela kanjani ukuthi usisi wami ushadwe kulo muntu uyamuzi uzothi nyamazi umkolota kanjani noma umkweleta kanjani so anyikho safe ngala anyikho safe my brother I don't know if ever it's a very good connection mawuhlangane nami kodwa because I'm one of the corona fighters yes sir yeah wajoina kanjani waba kanjani corona fighters le zinto esicaleka njengoba sikhula sikhona ukubonana emzini next door uyabona ngasemafama ngisemafama kanjalo bese mina ke ngiyabahlula ke laba ngokudansa uyabona ngokugqoka ngoba lento lezi uyazi ungayigqoka ngesintu nje zingekho nje uthole ngihamba nyenyawo kodwa mase ukuthi kubhlungu vele ziyavela yebo yebo mkhulu so mawuthi i-corona fighters usho ukuthini okay before corona kahle mkhulu mina ngomunye umuntu uyazi mkhulu labantu mase ukuthi labantu baba nelenye ikusasa mase ngibafundisa ulimi lweSuthu ukuthi lento ikhuzwa ngani ungayisebenzisa kanjani lento yabo into eyiningi umbala ini uyabona yebo se umbala wani sengisho umbala ama colors babafundisa ngeSuthu laba ababuya ngase America USA njengoba njengamazulu angithi banokuthi bavakashelwe ama England yes something like that so ngoba nalento ukuthi kuzoba nesifo eminyakeni ethile so I was young at that time I used to challenge Chris Brown I used to challenge him yes hayi wambona Chris Brown nebuka
Wazi lento khuzwane ibizwa yini? Ubukhema. Mawusulele kanje la basiceda ukudla kanje siceda ukudla silala basiyandlela phansi basandlala phansi. Mase sithi angazi kuphuma kanjani ispirit esenjani. Kodwa sophuma sibonane kanjalo. Nayo Chris Brown. Sengisho nabantu. Oh. Nabantu. Manje ngangena kahle mimpo. Angazi ukuthi mangithi it's a good connection. Because it's media. Yeah. Try to connect the same thing I told you. Ask about me in a corona cure and something. Corona fighters. Yeah. Yeah. Oh. I think that's the best way where I can handle myself around the street. Ngitope ngidle ngenzeni ngiqalise. So wena awukuphi ngekhathi kune corona? I have to ngiphindele eSotho. It is those Chinas China kunama-China ngalapho ama-factory nawo. Ngale dolobha elikhulu kuthiwa iMasewu amabhunu nabelungu nama-China. Manje ngala angikho kude nale dolobha le ama-China nalapho futhi. Yebo. Oh. Yebo. All right. Okay, ngiyakuzwa. Manje indaba yalo muntu wayefuna ukuthatha indlu yakho lo wayedayisa yaphelelaphi? Awuphele ngoba unini namhlanje ekseni ngivuyile ekseni ngazofuna le zonke lezi zinto njengoba ngifuna kanje. Mali yakhona ngakhona ukuthenga ngithenge isinkwa ngathenga mhlambe namo drink ne drink futhi manje njengoba ngiphuma kanje imali ayisekho. Angisana ama cigarette. Manje ngiyaphuma ngithi ngibone lokho ngikuphethe. Yeah. Bakusashisa futhi nangaphandle. Mkhulu. Oh. Bengina khona enye into emoto manje yalaminama. Ngitopephi lento. Khona ngale ngayisa lapha unit 10 yona I think it gave me something like 13 rand lenginayo manje. Oh. Ngine half loaf lapha endlini. Yeah. Yebo. So endlini yakho khonani endlini yakho? Awungi explainele indlu yakho mawungena yini ekhona endlini yakho? In terms of izinto nje ongazi ukuthi zilapha endlini ngaphandle lesikhwama nje obusiphethe. Yeah. Into zokulala mkhulu ingubo zokugqoka azikho. Ukho anokuhlamba ngoba ngithanda ukuhlamba ngisukuliswa insipho ngalana angibeki amanzi ngivele ngigeze ngayo kanjalo amanzi namanje mangithema mengiphinda ngivele ngigeze bese nyala yebo akunalo ukuthi ngikhanyisa ngikhendlele kodwa ziyaduma lapho ngale pika enkulu lezo omakhelwane bakho basoke bebangumsini. Yebo sithandwa sami ezingapheli lapho ngepika edala la badlala ingoma ethini sithandwa sami. Yeah wena njengamanje iphi ingoma oyithandayo ifavorite yakho? Khona lama yona le ngathi Oliver Mtukisi uyayizwa ngathi uthini ubani loyo? Oh ethi therere hayi let's why le hamba nayo ucula nayo ucula nayo. Oh ithini? Angisayizwa kahle la ethini leyo le ngoma le kodwa ucula lo ngathi uyamona unto umafika izola ngithi lo wangidala. Yeah ngathi umafika izola nomunye umuntu angimazi lo muntu ukhuluma iphi language. Oh yeah. Yebo leyo ngithanda yona leyo. Oh uthanda leyo ngoma. Yeah. Ukudansa kuzophatha nendaba ukuthi wawudansa. Yeah. Mase kuhlangana abantu abadala angazi kuba nalento yokuthathayo le. Kuba nento leyo mhlambe izulu esigcwele esiningi uzokhumbula umncane usasemncane yona lento. Oh yebo. There's one thing that I want to ask you boss. Sorry. Yeah. Do you know what called sikhwahwa? Isikhwahwa angazi. Okay. Saziwa abelungu ngiyabahlula ngalento. Ubahlula ngani? Try it it's from Madagascar. Yebo. Yeah. So ubahlula kanjani abelungu ngazi? Lento lena nalapho ifana nale culture. Oh. Uzowuzwa ukuthi nawe ukhumbula manje le angazi lo muntu uyifihla kanjani
masihlele sobabili kanje akazi nomuntu uzokhuluma kanjani ngeke simuzwe yeah kodwa sobona sesidansa into leyo omunye uzokhala omunye ehleke omunye leyo into enjalo yebo iyona ebizwa ukuthi sihwahwa ehe uyabahlula belungu bayazama ukuyenza inamba yeah kakhulu bayazama ukuyenza I'm the first lo mhlaba wonke lo khwantsa yeah mina kuphela bese kuzoba yafana ke ilama yona kuthiwa ubugemanzi yeah ubugemanzi izofana naleyo kodwa you have to take this nyenyembezi uyibeke la nyenyembezi kusho ukuthi ukhala ngobuhle I know how to take gold is it gold yeah diamond gold and golden crown yeah golden crown I can give you here crying yes uthini I can give you ngesikhimanzi I can let golden crown down here I don't know where it comes from but I can leave it there I'm telling you sir yeah once there's this family there inkosi nakhona bakawa ngamwepane le mafama kodwa na bayenze ngenye indlela ngayikhupha igolide walikhipha ngayikhipha igolide linde lingaka so liqhamuka igolide uqhamuka khona le uzobanjwa into ezinye izinto na ucanga ukuthi uyobuka lento ezinye intili yokubambisa ezinye izinto zinemhlolo lezi bezinemhlolo yazi kanjani nabona le moto lezi ungavela omunye umusic kuzona uzona bese lo sisi ondlulayo naye angazi amateki angaba mhlophe kanjani kwenzeka lomunye umhlolo lapho kodwa yemase wangibamba nayithatha ke yenzelwe stage kahle umthetho wayo yenzelwe so ngeke ukwazi ukuyenza manje cha ufuna bese stage ufuna kube ngase stage yeah no yini enye futhi ke Prince I know in fact not Prince yes I'm Prince but Prince usho ukuthi ngigqoke ingubo zeze gold ingubo lezo Prince Prince umbiza umkhutha inkosi is like no yeah it's someone who's going to be next in line ukuthi abe inkosi sharp yes I'm like that inside yes I have the sword I have okay I can see yes yes so uyibona nini lento le ibona ama challenger la engane zabelungu lezi la engane zabambunu nabelungu uzohlangana na ngoba mina ngiba challenge kanjani uMahema njengoba ngubhuti ngumfundisi futhi uhlala ngase Bethlehem Free State manje njengoba umuntu onjalo engaziyo ngase samakhosi nathi yebo ngase Thiwaye kaNtshabani umRenal Fatli khona la umRenal Fatli bangazi ukuthi bacabanga kanjani ngoba nathi we can feel gold in our own place so lezi ngane zabelungu mawuyi-challenge usukuyibonaphi lento leyo yenzeka ngenye ivision yenzeka ngenye ivision angazi ukuthi labantu abahlala phambi komgwaqo bayazi ukuthi hey ngathatha enye imoto yangithusa lo muntu uzefuna lento enjalo manje kuzoba njalo uzowefika lapha bajayivela khona noma badansela khona uyayizwa leyo feeling yebo so wena uthathwa ile moto le ikuhambise la abadansa khona bese uyaba-challenge wena bese uyabahlula thank you my brother then bangingamazi lapho I didn't know it's Chris Brown mina ngimazi bengimiza abantu uKeiso Mube bengithi umupe kahle ngithi uKeiso kanti uChris Brown kanti uChris Brown lo muntu so nawe bedansa yini hayi bethanda ukuthi ngimfundise sifune into eningi silwe nokulwa hayibo bashaya ebesibashaya wangihambisa lo muntu lo muntu wangihambisa mase nama flag wase USA mina wabe flag USA USA it was like plus England if wayebuka I'm not born so familiar izwi lami lelo ukuthi bathi kwanele shooting nemali lapho man yazi ngathini
uyena uChris Brown uzokuchazela kahle ukuthi kanjani lapho labantu bayasenza enye into kuthiwa i-idol le yini le lesithombe lesesimile. Oh yeah, it's like I have that inside there. I have that. Me and him, that man. Yeah, but I don't know how to contact him instead. I don't know how to contact or to contact him, Chris Brown. Yes, so you can help me from there. So ama-flag bekwenzakalani ngala ma-flag ase-USA nase-England? There was a disturbance kusihwapha kanje kulunga. Ngase angazi bekudlala ibafana bedlala nani la i-camera yakho kune butterfly le sokolisa Yeah. manje lama country I think 10 or 11 there was a disturbance for mosquito others abanye bavela isiso lana uyabona. So njengoba ngisho ngithi mina umdala la emhlabeni ngesintu. Oh yeah. Yeah, angazi kodwa mina bayazi mina mawuya phesheya ngase Africa imina kuphela. Yeah. Angawa challenge umZulu nomXhosa. Umuntu ongengamchallenge kancane ungathi uyangazi uMandla Mandela. uMandla Mandela ngicela naye uzokumuze kancane nenze connection ukuthi lo muntu ngimthathe kanje na kanje i-corona fighter lo muntu. Masu uphelele. Enye futhi ezoyenza ukuthi ube namandla ukuthi ngibe duze nawe. Uzungibona ukuthi ngikusasa elihle. Ubeke ukuthi lento ezenzeka ngalokhozi. Ubeke lokhoza England flag I think bengekho njalo back then but it was been changed I think 2000 and if it's not 98 99 if it's not 99 it's 2001. So ukushenjwa kwale flag leyo there's something there. Yes, there's something in a culture yabo. Oh yeah. Yes sir. Yeah. Izwi lami lelo ngabaculela zona lento lezabo and then they become fresh, they become happy and white, they feel white spirit there. Yeah. Yes. They still they're after me but I don't know how to contact them. Oh yeah. Yes. And then not one of those flags. I think I said how many we have flags 23. Maybe 18 or 13. Oh 18 yeah. or 15. Yeah, 15. Yeah, it's me all around. Nemali futhi I think pound, you see pound? Yeah. Yebo. Ngoba labantu mina ngeke ngize ngiyibone kodwa leso sikhathi ngayibona sengathi ngingane yakhe le mpehwele le umuntu omkhaya bese bengicule ipondo lapho epound na bebeshintsha ne eAmerica nase USA USA khona imoto enye yadlula nayo USA benemani iblue bese ngathi balombala iyenza plus kanje njengoba inenkanyezi eziningi lapho le nkanyezi lezo ni zisho something. Wena wenza kanjani zona? Mina ibona abacula lento angazi bangenzani lo bantu bese mangibamba la kuyenzeka mhlambe something came out like that sound, you see it's something like cricket. They know what to say, till iba kanjalo. Ngoba kuzoba lula ngale team yasemvelo. Yakuphi? La South Africa I think I'm kule keepers ebhola. I've gone for Super Sport. Nazo khona into for team spirit. Super Sport Ajax Cape Town. I don't think Moroka Swallows, but I think Kaizer Chiefs. Ngangcajwa eLokhuza Orlando Pirates yona yanqaba ke ungithatha. La abanye bakuthatha la. Bangithatha. Bakwenzani khona? It's for fan and team spirit. Yebo bazokutshengisa yona le logo leyo. Bakwenzise lento leyo lenyembezi lezo. Lezo nyembezi lezo. Yebo. Yebo. No ngiyakuzwa. SABC Sport kahle umuntu iSouth Africa kahle. Let's leave South Africa and try to contact overseas.
from Africa, then overseas. Yes, because now things like China. You see China. Yeah. China's yeah. Bafika eLesotho bafika ngaleso sikhathi iHIV isanda ukungena basinika ukudla kanjalo ubhontshisi kanjalo nala lento leyo yenza umdoko kanjalo Yeah. sabajwayela bazijwayela manje ukudlala nabo uyababona ngithi uzobuka lembala wakhe iphepha lenjalo bese nyabadlalisa kanti labantu bayagula lapha eChina amaChina babulawa yi-running stomach. Oh. So by that time, I knew how to look them down. In fact, there, ubabuka kanje njengoba umuntu wesintu uyabona. Yeah. I take it out. I took it out. It was running stomach. And I also take HIV and AIDS. Yes, out. I know how to take it out. Hayibo. By the time ngiphelele, ukuthi la ngikho emzini they were going to show me umuntu ophethe lezinto lezi maye kube vele sikahle nawe mkhulu wena uChris Brown engakho ngisho ngithi Chris Brown is the man. Yeah, that's the man ukuthi yonke lento angayikhupha man yenye intuthwane engayibamba nje ngayikhupha leyo nto yazi. Yeah, asikho isifo esingihlulayo nezinye izinto engimele eningi futhi eningi namapensi khona lamapensi amanje hayi ekudaleni kodwa amanje boma 25 boma 20 years back mina uRenald laba abamhlophe kusase umina then the other year USA yangenzele imali i-dollar. Oh yeah. Yeah, i-dollar. Ayi mina bese ngikhohliwe yazi lento yazi ngiyifice nini lento. This year la eMjondolo. Hayibo. Khona lenye ithini la angazi belitheleni ukhona Mr. Falkring noma ubani Yeah. Yabona. Manje ithi lento ngithi ngiyacabangisisa lapho ngithi naye note, this is my note. It's written since 2009. It was for 2009. Abakwenzela lona. Before Corona. No. Before 2010 FIFA World Cup. Yeah. Sharp. And nakhona futhi ngisakhala nakhona iSouth Africa yangilimaza kabuhlungu kahle uyabona. Ngoba yimina bengifuze ngibe ngidanse uZakhumi. Oh. So le note le bezongenelela la. Oh yeah. Yeah. Ngabuya nemali things like Lionel Messi ngimazela angimazela eCounty ngiyamazela ngase Argentina nabo wekwana eArgentina yeah na flag yabo futhi nabo angazi bayahlushwa yini nabo manje kodwa nayo yachiphisa manje ungaye uzolimala wala abantu laba amakula wayazi ayabambezela umuntu lo kakhala igolide elinjalo ufuna ukuthatha lapha umbala lo blue lapha bese uba nelanga yeah. So banginika imali bengibo nayo uMruth Magema. I think they gave me $750 billion. Ngena la. Hayi angazi bayidle kanjani ke ngala ngase Free State. Bayidla yonke le mali yakho. Bayidla yonke le mali. UZakhumi naye akavelile kodwa naye sibala le trata lesi sibala ngamaphende. Manje engathi mina nami khona la ngayikhohlwa khona ngathola ukuthi angisazi isinto angisawazi kwanto sewuthe fi yeah ngivuke kancane kuloku mase ngifika la manje ukugoba wonke umuntu ngiyababona wonke abantu bayangikhumbuza ukuthi ngithi ya man ngingakuhlula uke wangifundisa amaZulu bayasho ngingabafundisa ini nakhona la umzimkhulu kuthiwa I grew up as like a family there. Yeah. Manje ngiyabatshela ukuthi mina ngikhona ukubona phansi. Yeah. Hayi mfethu ngoba sesiyaqeda. Yebo. Ngizumention uMessi uba umthanda kakhulu uMessi noRonaldo. No. Yo. Ayi labantu mina ngibathanda wonke kodwa ngizwe ukuthiwa ngathi kuthiwa icoach manje uMessi ucoach Samuel, assistant coach Samuel. Uba uMessi? Yeah. Usadlala. Usadlala. uMessi and then the striker Ronaldo. No Ronaldo. Dana ngumshayana kuthiwa usane lapha.
Oh yeah. Yes, nalapho ke hayi. Usanda. Yebo, I have my own things there. Yeah. In South Africa here I used ukrasa mani bengijwayela ukrasa mangisangena isikolo ngeke it was too commodity Siphiwe Shabalala Yeah. ukhumbula yeah. Then me I go for Shaba. I go for Shaba. I'm telling you, Siphiwe Shabalala, first goal. Yeah. Yeah, ngaba muhle kanjalo nalapho. Alright, mfethu hayi ke ngoba nemvula isiqala ukunetha. Yebo. Asivalelise mfethu. Okay. Awuvalelise la ngibona uma kuthiwa uvalelisa la ekamereni utshela abantu ukuthi sesiyavala ishow ukuthi ubuzoyivala kanjani. Awukhulume la ekamereni uvalelise. Oh, okay, hayi ukubhala nje basebezile siyabonga abantu abadala ngegama nguRithabile bangibiza uHwele umhwelemani abe laba abangalana abalazi la lo guitar bathi bakuthiwa yini guitar Isigitha ngesingisi. ngase sokuthi kuthiwa ngo guitar ya bengiphethe uMr ngiyakhohlwa Yeah. yebo usuku lihle la uyashisa kodwa liyana la Iyanetha manje sesifelwe izinto besisaxoxa kamnandi kabi sesiphazanyiswe yona imvula. Yebo. Alright, okay mfethu ngibonge kakhulu ngesikhathi sakho ne. Okay, my Thank you brother. very much asivala. Okay, bye.